ngala bona la nyamazane ethi qhamuka kwi-Themba Njilo Foundation. Sithe mangabe sisekhaya ngasho ukuthi hayi cha namhlanje ake sizokhonza la enkonzweni nathi size naye ngokumzala. Okay ke socela nje ukuthi kodwa mina ngangisho kanti futhi ngangisho noma sengibuza ngithi ayusho wena uthi ayusho ngakho ke namhlanje ngiyathemba ukuthi ayusho ukuthi inkokhelo soni ngukufe Nkosi yami. Kodwa mina ngangisho kanti futhi ngangisho noma sengibuza ngithi ayusho wena uthi ayusho ngakho ke namhlanje ngiyathemba ukuthi ayusho ukuthi inkokhelo soni ngukufa. Ngiyababona bajabule badidekile bakhohle ukuthi khona wabethelwa. Ngiyababona bajabule badidekile bakhohle ukuthi khona wabethelwa. Abanye babehema bethi akasiye wazalelwe eBhethlehem. Kusandeleni ke la khona inkosi boyibethela. Kusandeleni ke la khona inkosi boyibethela. Besho bebethela bengazi ukuthi khona wabethelwa negazi lachitheka babengazi ukuthi uNkulunkulu benza ke komkhulu okhulu bathi bebethela abanye bephethe amaplango lebhikini beqokolothela belobethela lo azombethela Gamathi bebthikela abanye bephethe amaplango lebhikini beqokolothela belobethela lo azombethela Gamathi bebthikela base befikile eGolgotha kweni wongekho nokuyiphikisa nokusiphotha ngoba nesibhaxu babesiphotha kweni igazi liconsa abanye bethaka bethelwe lo indodana kaDavide bebhuqa bethi bayede Nkosi yamaJuda bemthwalisa bephathisa isiphambano singasho ukuthi kwakuyimpambano bengatasatasa bemkhane ngeswebhukela duma ikhanda nca isuka kwasiza ubethele kaJesu ngoba nathi sathethelelwa efelizolo zethe eGolgotha. Isuka kwasiza ubethele kaJesu ngoba nathi sathethelelwa efelizolo zethe eGolgotha. Hawu bangizokuthola ezinjezo zemkhonkotha unamanga babemshabesho lokumgqa shula elokethe shula khona ubuhlungu noma engayizwanga inhlungu labembethela babe nesihluku babembethela ha abanye bephethe amaplango nebhikini beqokolothela belobethela lo azombethela ngamathi bemthifela kuyena nesibambano besidukisela phezulu lashintsha nezulu kwabamnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba ihora leshagalolunye kanti ke izwi lakhe laliya ku-Eloyi elokethe Eloyi efuna msindise besibuka nesinqo sethempeli sidabuka nakancane bona babengelakho nokudabuka sisibuka isikhumba saJesu sidabuka. Ngiyadabuka noThixo uyabuka sebonakala emhlabeni lesimo sesajika inkondlo yakhuluma ngalesimo seshintshile ngale nkondlo sonibonisa kunini isiboniso siphikiswa ngale nkondlo bancamela ukusindiswa esindiswa obatshele ngempilo engenansindiso lempilo baqala endodana makizibuza kunampendulo ukhona nempendulo uzophendula ubuciko bale nkondlo ukokotha kumdumise negama lakho ulidumise elasathane kude ulimise limise kude. Mase siphuma nje sothi nje mhlaba usuqalile uyabhubha kodwa ngizwa abantu betha makabhubhi basalindele ukuthi usazobhubha yebo ngiyavuma usazobhubha ngobhubha ongaphezu kwalobhubha kodwa usuqalile uyabhubha Nkosi yami thina sithi mhlaba usuqalile uyabhubha kodwa ngizwa abantu betha makabhubhi basalindele ukuthi usazobhubha yebo ngiyavuma usazobhubha ngobhubha ongaphezu kwalobhubha kodwa usuqalile uyabhubha phela mina ngike ngabuka ngabona ngibona ngona uma ngike ngibona bona babesane bathi ngenze sengathi ngiyabona bona kanti ngiyababona mina bona ngoba betha babonwa nakamhlabana kuba bengabonwa kodwa ezulwini babonwa labo mama sebebadala ngike ngabezwa bethi kuba besifazana sebebadala sekuyisidala ngemlomo bedala bethi wena wasidala kosenze
bese sibe isidalwa esintsha besho besiphenduka isidalwa esintsha ngokuxamukela ezintweni zentsha bese sekuyikhosi entsha bethi icoordinate siyaqamukela ey'ntweni zabantu abadala ezabantu abadala bangixaka mina welwazi Ya. ngikhule kuthiwa umuntu wesifazane uma ethola umendlu angiqoqa kanti-ke futhi nolimi lakho uyaliqoqa kanti-ke futhi nezingane zomnwele kuyaziqoqa kodwa laba namhlanje abantu babo babagqoqa ubafica bethi axoshe kanzeni baba bathi abantu ezingakhulisa omama abangazali ha yazi mhlaba usuqalile uyabhubha kodwa ngizwa abantu bethi akakabhubhi basalindele ukuthi usazobhubha yebo kuyavuma usazobhubha ngokubhubha ongaphezu kwalobhubha kodwa usuqalile uyabhubha phela mina ngike ngabuka ngabona ngibuka ngibona ngeke ngabona insizwa babebiza ngegeza endaweni siphenduka ukulufa lafe likamageba hawu wabhubha mhlaba sesamba wemakholwa kanti kuyini ukholwa awubabuze wemakholwa kanti kuyini ukholwa hayi le ndaba yangixaka wemakholwa kanti kuyini ukholwa uma senabantu abazibiza ngamakholwa kepha bekhonza izithixo uzothina uthixo balimxokele esweni enxamvu nexoba namaxobo ebantu kanti besebathi ngikhothi ezisebenzi sebeqojama njengamadoda kanti-ke futhi abasagqoki bagqoka iqephi iqaluka ivukile ithe bhe okwamanje esibheni sekuyabheka futhi sekabhema nokubhema hawu wabhubha mhlaba sesamba salusukelelela simakade wesima kade usima kade eshintsha amadoda engathi amasoka isisa unasimilo sisi ngishawa luva lokhumbula imiyalo yalo bengamazi kanti-ke futhi bengamazi abazali bami ngibashiya indiva uma bekhuluma nami ngithi andiva besho nomakhelwane bendiva bethi indodana ahlukana nokuthanda amadiva ngoba azovova mina ngisho kuphenduka uguluva ngithi ukwazi omdala sekuyindaba kudala lokho ababekusho ngisho kusuke ndisho indiva ngithi ayisuka phela mina mdakwa kanti engamdlala izidakamizwa ezazindakamizwa bese zangidelelisa buka manje ngiyabalisa sekuphenduka umdatsukela ngiyadabukisa besho bekhuza bethi wefakazi ahlukane lezi ntokazi ey'shangala amathanga amhlophe ngey'nkophe ngoba impela siyatshozo phela amashidi amhlophe oye yekela mina ngisekubhuti imadlisa amantombazane ngiwakhohlisa ezimoteni zami ngiwagibelisa esifubeni sami ngiwacamelisa maqedane ngwanunusele ngemali ingene sekudluludele ezibayinzoyise Ya. ingqondo yami samuntu isebelethi ithembiso ezingenakufezeka sekufezeka icebo nenkani kweyibusa ngibe sathe ngiyazibuza ukuthi kungani ngenza into eziphambene nentando kaNkulunkulu mina caca ngokusobala ukuthi ezulwini angiyi ngenxa abazali bami engabazi nokuthi bayini uma bekhuluma nami ngangibesane ngithi mayini kwaze kwamnandi ukuba insizwa engasheliswa engaqonyiswa engashilizi engadliyobisi engenamistresi ngoba iminastresi ngoba isikhonzela uthixo qakwa phela Iyasinxusela imini nobusuku nalapho esingafinyeli khona yena usuke sekhona ngiyacela abazalwane egameni likaJesu if ubona ukuthi uhlele eduze komuntu okuphazamisayo uvele ugudluke uye kwelinye isayidi uvala amehlo akho uconnecte ngayo yonke inhliziyo yakho ngoba njengamanje sodumisa uNkulunkulu somdumisa ngomoya nangeqiniso egameni likaJesu ngoba yena wadela ukuphila kwakhe I sing and I shout for Jesus came down and He lifted me. That is the blessing, oh Lord. That is the blessing, Lord. I shout for Jesus, and He lifted me up.
indawo yakho. Amen. Jesus, my Jesus. Ngiyabingelela ke My God. nama kingdom egameni lenkosi. Mighty Jesus. Ngibingelela ama kingdom. It's nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Praise the name of the Lord. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkonzo singakele baba uzwane kusukela iphasika liqalile. Esithathu manje. Yes4 manje. Yes4 le. Ake ngibone uthi yokuqala lena yilo ngiyaqala ke. This is my first one. Mighty Jesus. Angibona izandla Mighty zithi God. this is my first one. Mighty. Obana bathi njoba zu4 sengiyikhonze zona. Mighty Jesus. Ake ngibone izandla My God. zo4 Mighty out of Jesus. 4. Mighty God. Ake ngibone zo Mighty 3 out of 4. Mighty Jesus. Ake ngibone My zo God. 2 out of 4 sakhonze Mighty 2 nje. Jesus. My God. Ake ngibone zika 1 out of 4 uthi ngiyaqala mina. My God. Wow. Khona abaloku ephakamisile nje. Amen. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga ukuthi sibe khona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mighty God. Liyanda ikingdom. Liyanda ikingdom. Mighty Jesus. Liyanda ikingdom. Yakhula ikingdom. Yakhula ikingdom. Amen. Yakhula khona la yakhona. Amen. Praise the name of the Lord. Mighty God. Bamsangitshela mfundisi uthi ngiqede ngoba la 8:30. Praise the name of the Lord. Uthi mfundisi ngiqede ngo 9:30. Oh bana bathi ku 9:30. 10. Khona bathi 10:30. My God. Amen. Amen. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. My God. Namhlanje ngizokhuluma ngamandla, the power of My connection My Jesus. and the power of revelation. Awushaya isingisi ushayile ngalana. My God. The power of connection Power of connection. and the power of revelation. Hayi ngathi ukuzibile tshela ngalana ngathi ukuthelele lo tshela lo. The power of connection, Power of connection. the power of revelation. My God. Praise the name of Mighty Jesus. Hallelujah. Mighty God. Sifunda izenkosi la encwadini My Jesus. kaMateyu sahloko 27 ophethe umpopa ngifundele Mighty Jesus. chapter 27 verse 50 kuya 54. Let's get 50 get 50. Oh I love thee. Oh I love thee more. My Redeemer. Oh, I love him, I love him. Oh, I love him. Oh, I love him. Oh, my Redeemer. Oh, I love him, I love him. Baba nathi silakho phefumlela ngomoya wakho ongcwele ngola usifele igama linguJesu Nkosi yethu manje kuzube phakathi amen. Hamba nenceda kaNkulunkulu lapha ubaba uManyoni Mighty Jesus. ngicela uphakame nje baba My God. Manyoni My God. babona bazalwane amen. Baba kukhona lo muntu okuthiwa uyaseva ebandleni. My God. A person who serves in the church, Jesus. but bese bakhona lo muntu oyi-servant in the church. Hey, Nomehluko. God. My God. Khona lo osevayo ebandleni bese bakhona lona oyi-servant Mighty Jesus. ebandleni. My Bese God. bakhona futhi lona okuthiwa is-servant of servants. You. Bathathu labantu owenzani Jesus. Forever. osevayo Hey. bese kuba oyini 7. owesithathu 7. servant of servants. My God. Igama lenkosi malibonga. Mighty Jesus.
lo sevayo ilo enza lento okuthiwa kayenze My God. segcinile lapho noxosha iphepha secoshile iphepha kodwa isitulo masibhekele yangeka silungise wenza lokho akunikeze instruction ukuthi akakwenze. And that's a servant, is a person Jesus. who is a person who's doing a service, yeah, who's rendering a service. Bese kufana nalabantu laba abaconsultwayo. Abaconsultwayo, it's a good example. Mangabe kwakhiwa indlu, ubricklayer wakhe indlu ebese consulta uplumber ukuthi afika azokwenza piping. My God. Bese consulta futhi electrician Yes. ukuthi afika azofaka ugesi. Labantu bobabili benza lento the instruction that they've been given to do. Mayizo plumber akalungisa ugesi wenze plumbing kuphela. Praise the name of the My Lord. Jesus. Yeah. Hallelujah. But bese bakhona lo muntu oyi-servant. Hallelujah. My Jesus. Lona oyi-servant makhona ubricklayer uyena oqoqa itina isondeze ngebhala axove nodaka. Mangabe kufika uplumber uyena osondeza ilokhuzane amapayipi awathwala amapayipi awalethe. Makufika i-electrician uyena odrillayo la kuzohamba khona i-tubing ye-electricity. Mighty God. That's a person who is a servant. Praise the name, who Mighty goes Jesus. all round. My God. Bese bakhona lo muntu okuthiwa is a servant of servants. My Jesus. Ongalungisi kuphela la ekhaya abuya athi ngicela ukuyolungisa nasemsebenzini boss yami la usebenza God. khona. Yes. Now that's a servant of Mighty servants. Jesus. Mighty Jesus. Uyamcabanga umama owashayo lapha ekhaya kade nezingane abuya athi ngicela ukuya nasemsebenzini ngiyokwenzela itiye. My Jesus. He's above a servant, he's a servant of servants. Mighty Jesus. Baba Manyoni is a servant of Praise the servants. name of Jesus. And Mighty umuntu God. onjani yilo muntu ongalandelwa usupervisor. Hey, Jesus. Umuntu ongalandelwa Hey, my umuntu God. ngemuva. Ulandelwa i-calling ela empilweni yakhe. Jesus Christ. Akafuni futhi olunye ungamnika enye into ufuna le. My God. Mayikenza lena uba fulfilled. Praise the name of the Lord Jesus Mighty Christ. Jesus. Amen. Ngikukhumbisa enye indoda soxoxa ngayo kwi-leaders meeting ngelilanga Mighty Jesus. okuthiwa u-Obed Edom. Ngofika ngizokhuluma nama-leaders ngelilanga Mighty Jesus. ngizokhuluma ngendoda kwakuthiwa u-Obed Edom. Amen. My God. But asiyeke kanjalo-ke My Jesus. ngoba sizodleka isikhathi sethu asifundeleyo. Matthew 27 verse 50 to 54. Mighty Jesus. Chapter number 27, verse number 50, To 54. verse number 50. 50 to 54. Yes. Let's from verse number 50 to 54. uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili. My Jesus. Kusukela phezulu kuze kufike phansi umhlaba wasamazana. Wena ngathi khona befaka ibhantshi elibovu. Abasekho. Lapha epoem. Sebehambile. Hey. Uyazi konke nginotisile ngifika la bamzwana ukuthi abafana laba kanye nomama lo bethatha umnikelo ngabe bekhona enkonzweni yanamhlanje. That's it. Jesus Christ. Enkonzweni yanamhlanje. My God. Sikhuluma ngokuthi Jesus is the only person who, when he died, there was an earthquake. Yes. Ah. When he died, ilanga lazifihla. Yes. Bathi ngiyalapha kulela sosha elathatha isando lambethela abafana bebeqinisa indabeni esanda ngazi noma ndizwile bethi beqonqothela beqonqothela ngazi bakhona neplangwe lapha phakathi. Hey, labafana. Praise the name of the Lord. Ngiyahamba nabo ngithe kusasa bafuna eThekwini kusasa. Amen. Kusasa. Amen. Kusasa bafuna eThekwini. Umama lo thatha umnikelo okhuluma ngesacrifice le ubaba umanye nofakazi. Hey, Jesus. Masithatha umnikelo namhlanje sikhuluma ngesacrifice nangabe unikela sacrifice. My God, yes. Sikhuluma ngalo mama elithi iBhayibheli wathabatha amafutha lithi iBhayibheli My God.
it was very costly oil. Yes. A very costly perfume. A very costly perfume. My Jesus. Ukuthi uNkulunkulu mawumnikela amnikeza into engakhosti lutho. Yes. It must shake you. You. It My must God. cost you. Now, leli gama lithi a costly perfume belanele. Kodwa uNkulunkulu wafaka uveri. When you vary, it takes it to a very high level. Amen. Nama imazwi mangabe unikela shilo mama ukhona lapha. Okuyasho ukuthi vele this is our son church. Yes. Yes. Praise the name of this is the spirit of the prophets. My Jesus. Is subject to other prophets. My God. Ngoba sithe kubazalwane ngisho uvula iwallet, you must look for something that is very costly. My God. Praise the name of the makhona Jesus 100 rand kukhona no 10 rand ungadonsi 100 rand My God. ungadonsi 10 rand ngoba 10 rand hawu mama bukhona ake nimshayile ihlombe mama. Mighty Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now ngibuka le ebishiwa abafana la ukuthi isihenqo sethempeli sadabuka kabili namadwala aqhekezeka Yes. mangabe kufa uJesu egama lenkosi malibongwe. Mighty Jesus. Awufunda verse 52. Verse number 52. Amathuna avuleka. Namathuna enze njani nawo? Avuleka. Avuleka. Yebo. Imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. My Jesus. Isikhathi anginaso bengizoyichaza leyo nto ukuthi kwase kuvuka nemizimba akakavuki njalo uJesu usalenga nje siphambanweni. My Jesus. Yes. Uthi mangabe kuconsa igazi lithinta emhlabathini kunyakaza umhlaba kanje. My God. Iconsi nje. Hey, Jesus. Mangabe liconsa nje igazi kunqamuka isihenqo sethempeli le kodela. My God. Mangabe liconsa igazi kuvele kunyakaza umhlaba kuvele kuphuma abantu emathuneni. Jesus. Uyayibona loo nto ukuthi akufi an ordinary person. God. And negazi lele liconsayo akuconsi nje igazi lomuntu negazi lenkomo nelembuzi. Mighty Jesus. Kuconsa igazi likaNkulunkulu. My God. Lalelani bazalwane. You know umfana ngivumele ngisebenzisele igama ukuthi umfana ngingasho ukuthi lele mayikhulelisi nginye mayimithisile ngcono ngisho njalo mayimithisile Yeah. khona ngezukhola. Umfana nje mayimithisa intombazane Jesus. ebese yayiphika athi hawu ayi ngangingedwa lapha hawu uthini ngalomfana lo walapha ya hayi akuyona yami leyo ngane kuvele kuthiwe nje hayi ungahlupheki uzozala umntwana masezala umntwana sizodonsa igazi lakho Yes. sidonsele umntwana Jesus. siyolifaka elaboratory baba uma uyiphoyisa siyolifaka elaboratory siyo-check-a ukuthi ayazwana yini My lamagazi Jesus. mangabe igazi lengane lizwana nelakho My kusho ukuthi God. yakho lengane Jesus Christ. ngamanye amazwi lesikhathi umfana ufika ephethe igazi lakhe ingane noma incela la nge-umbilical cord isesesiswini My Jesus. ayithathi ngisho idrop yegazi lomamayo ifika igazi liphethe ilithatha kuyise. Hey, my Jesus. My God. Ingakho mangabe uMaria engage noJoseph ukuthi bazoshada My Jesus. mase kufuneka uJesu kwathiwa kahle uJoseph akafuneki ngoba uzofika negazi elibi My Jesus. igazi elinesono. Ingakho ebuza uMaria kuzokwenza kanjani Hey, Nkosi Shepherd. ngingayazi indoda kuthiwa hayi asiyidingi indoda okwamanje ngoba kufuneka uJesu Jesus. manje indoda izofika negazi elinesono Hey, my God. ngoba ingane mayiphuma esiswini ayifundiswa ngesono ayiye euniversity yesono ithi nje isancela nje incele kilume nje ibele likanini Hey. uxa ukuthi iye kusiphi isikole sokuthi mayiluma kuba nepain. My God.
noma ingazalelwa ejele elingenamafastela ikhulu izibe no-21 mayiphuma emnyango iqonda ngqo esonweni iqonde ngqo otshwaleni iqonde ngqo kogwayi iqonde ngqo ekubulaleni abantu ingazange ifundiswe muntu yini igazi likayise uzathi uDavida uma wami wangithabatha esonweni. A blood of a human being is full of sin. Praise the name of the Lord. Is why a male man was taken out of the equation. Mangabe kuzala uJesu umoya ingcwele ithingilosi umoya oyingcwele uzokwehlela kuwe Maria and fertilize your egg. Praise the name of the Lord. Bese kuzalwa uJesu. Hallelujah. Na uJesu ufana nolwandle noma ehalela ukona igazi alisazi isono. Ayibo amen. Ulwandle mathu jikjela ikopi ulwandle liyalikhipha. Ulwandle amanzi abilayo uthi ufaka umunwe kodwa angakushisi kodwa ahlale ebila. Ayibo amen. Gazi lika Jesu linjalo. Praise the name of the Lord. So mangabe luwele enhlabathini kwavuka ngisho abantu abafile. Gazi linjani le? Ingakho lithi iBhayibheli uyanivusa nani nifile ezonweni zenu. Ngoba umuntu mangabe ezala ingane ayifake eplastikini ayifake emgqonyeni isign ukuthi unefika yena ukuthi ufile spiritual. So lo muntu udinga amandla egazi elikwazi ukuvusa into ezifile. Livusa umfana wewunga phume ewungeni. Ngoba igazi linamandla lika Jesu livusa nabantu abafile. Yomona umfana osencane bamncamile kubo but lifike igazi lika Jesu lithi ikuphi la nihluleke khona mina sengizoqhubeka la nihluleke khona. Praise the name of hallelujah. I say praise the name of the Lord. Hallelujah. Igazi lika Jesu lavusa abantu abafile. My God. Cela ukuhlebela kancane bekufanele sitholele ilanga layo le yokuvuka kwabantu abafile. My God. Labantu abavuka befile abantu okusukela kuJesu kuya lemuva kuze kuyofika kuAdam. Yes. Akuvukanga nomba. Kwavuka laba ababemesaba uNkulunkulu. Yes. Kwavuka laba ababene connection noNkulunkulu. Kwavuka laba abane revelation noNkulunkulu. My God. There is power in connection and there is power in revelation. My God. Mighty Jesus. Obana bangibambile. My God. Niyangibamba. My God. Nibamba ukuthini? There is power In connection. and there is power In revelation. revelation. My God. Uyabona isihlahla lesi ukuze sibe green sibe neimbali sibe nama-fruits si connected nenhlabathi. Mzwane sakudisconnecta nenhlabathi noma ngabe kuthiwa isihlahla soshintsha ngisho igama kuzothiwa iplanka. Engathi yanizwa kodwa ise-kingdom kahle. Oh my Jesus. Ise-kingdom kahle. Mighty Jesus. Mangabe ngise-kingdom uthi amen. Amen. Say amen. Amen uthi kunjalo kwenkathi futhi amen uthi ngiyezwa. Mighty Jesus. Isihlahla ngoba usibona hlangane nalento ethunqa yomthuqazi ngenothuli. Hey. Kodwa sithi wena ubona uthili kodwa mina ngibona uma wami ekufanele ngiconnectane naye. Ngibona isource yami mina ngoba ngavela enhlabathini. My God. Mzwane umhlabathi ngawubukela phansi ngathi intuli nje is the day that I die. Hey, my Jesus. Ngamanye amazwi isihlahla sibe sine revelation about the connection with the dust. Jesus. Yes. Yini revelation? My God. I-revelation into engabonwa umuntu ngaphandle kaNkulunkulu. My God. Anizange nizwe lapho. Hey, my God. Yini revelation? Ebona ubani phela? uNkulunkulu kuphela. Ngamanye amazwi lento esihlahla nenhlabathi into eya-inventwa uNkulunkulu. My God. Ukhona wami namhlanje. Jesus Christ. So now isihlahla masixhumana nenhlabathi sine revelation ingakho sine connection. Yes.
My God. ukhona amen Mighty Jesus. ayibo amen Praise the Lord. ngamanye amazwi isihlahla masihlangene nedust sibona into ebona uNkulunkulu kuphela ngamanye amazwi uma isihlahla sikwazi ukubona into ebona uNkulunkulu leso sihlahla kuyekuthiwe sine revelation Jesus. Yes. My God. nilele noma nilalele nilalele ukuthini oba nabayazi inhlanzi Mighty Jesus. inhlanzi Hey. ine-revelation ukuthi uma ngifuna ukuphila kufuneka ngiconnectane namanzi Hey. Mighty God. Mighty. amanzi awana taste Hey. Jesus. amanzi awana khala My Jesus. amanzi ungawadlula endleleni kodwa enhlanzini My God. ayi-connection Jesus. enhlanzini ayi-revelation My God. Hey. ekhona into engingisho la ngithi kukhona nokuthiwa yi-knowledge Hey. i-understanding ne-wisdom My yini Jesus. Knowledge, understanding, wisdom. My God. i-knowledge ile nto yiyela esikoleni Yes. uyoyilanda My God. unele ungayithola ube ne-understanding yale nto oyilanda esikoleni Yes. but i-wisdom Hey, Jesus. akuyona into yasesikoleni My God. ubani ongizweni My God. My Jesus. ngitheni i-knowledge yini ile nto yiyela maka wayithola ubusuba nani yani yale nto kodwa i-wisdom Hey. My God. awuyitholi ndawo My Jesus. uyithola kuNkulunkulu kuphela Hey. ngamanye amazwi ma une-wisdom usuke unendlela yokucabanga kaNkulunkulu uNkulunkulu akangeni kuma-intellectuals Hey, Jesus. uNkulunkulu ungena kubantu abane-wisdom My God. My God. yini wisdom ucabanga exactly njengoba ecabanga uNkulunkulu Oh, my God. hayi anizwanga le anizwa obana bayizwile lelo Mighty God. uyamkhumbula uSolomon kuthiwa akacele noma yini Yes. akacelanga knowledge akacelanga understanding wacela ini ngamanye amazwi usho ukuthini manje njalo uthi inkosi ngifuna ukuthi uma ngiqala nje ngicabanga cabange njengayo Wait. Whoa. ya ngise-kingdom kodwa namhlanje ukhona kodwa amen ye ubabona othisha abagogodile abano-B.Ed abano-B.A education abane-masters in education bese befundisa iy'ngane beyinikeza i-knowledge ne-understanding uma beqeda nje eklasini ukufundisa iy'ngane balale nazo futhi lezi iy'ngane ubone ukuthi yena uwaphasile ama-volume Hey. What's it, Jesus? kodwa is a clever fool Hey. Yes. Yeah. Hey. Hey. What's it, Jesus? Yeah. is a very clever person imaths iyayidabula kodwa uyislima Hey. What's it, Jesus? is a very rich poor person Hey. Jesus Christ. is very rich Wow. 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 but is very poor Hey. indaba na uthi noma enamamiliyoni ahambe la emahhotela na ewashintsha amantombazane kanje ebese ngena isifo agcine imali eseyibuka nje kanje Hey. Jesus. Hey. urich yena kodwa uphuwa Hey. My God. ukuze abe umuntu othi urich kufuneka be ne-wisdom ne-revelation Jesus. i-wisdom ukuba nomqondo ofana nowakhe i-revelation ukuba nehlo elifana nelakhe Oh, my God. hayi abazwanga engathi ngizuwa bangala yini wisdom Hey. Hey. My God. ukuba nomqondo ofana nokaNkulunkulu yini revelation Hey. My God. ukuba nehlo The eye. My God. nabothisha mayibona ingane esikolo ubona into ukuthi alale nayo My Jesus. ayihlukumeze My God. kodwa umuntu one-revelation ubona an Esther ubona uRuth My ubona unkosazana Zuma Hey. Masabo Samo. angazi ukuthi ngikuphila ngise-kingdom la ukhona kodwa amen Jesus Christ. yile nto engizokhuluma ngayo My namhlanje Jesus. and futhi lalelani bazalwane i-wisdom ayidingi ubuchopho bakho Yes.
I-wisdom ayidingi inyama yakho. My Jesus. I-wisdom idinga wena. My God. Anzange nizweke lapho kanje. Ngoba nabangizwile. Hey, my Ngathi miss call lena. Kithi i-wisdom ayidingi ini? Futhi ayidingi ini? Idinga bani? Dinga mina. Qobo lwami konosho. God. Jesus. Dinga wena uqobo lwami. Fana revelation. I-revelation ayidingi ihlo lakho. Ayidingi inyama yakho. Yeah. Idinga wena. My Jesus. Hayibo amen. Hey, my Jesus. Fundisi yangiconfuse amanye mawuthi idinga mina. Idinga wena ngoba wena wena awubona ubuchopho. Wena ulona ihlo. My Jesus. Wena umoya My God. onobuchopho nehlo. Jesus Christ. Mighty Jesus. Mighty God. So wena awumude, wena awumfishane, wena usona isilenda, wena awukho round njengami yabona mina ngine one break yabona. Abafana abancane bashanga six pack bona. Hey thina no baba olokhuzana, uzwane sesishaya nje. Kodwa mina anginayo. Angiyona nje one pack. My Jesus. Mina I am a spirit. Jesus. I live in a short body and I have the brain. I just. You can't describe me by my brain or by my flesh. You must describe me by me. Hey. Sonke la endlini sumoya ukuthi nje sihleli kule nyama nokuthi sinengqondo. Jesus. Somebody say I am the spirit. I am the Spirit. I have the mind. I live in the body. Whoa. I wish I lihlombe la. Ushayela lihlombe. Hey, my Jesus. I am there. I have there. I live in. Ngamazwi, your body is your place of residence. Yes. Ila uhlala khona My kuwena. God. My God. Hey, my God. Athi ngiqala ukusala ngiyanizwa Hey, niyangokusala my kancane. Jesus. Ukhona kodwa amen namhlanje. Ingakho uNkulunkulu mzali edala wena lithi iBhayibheli wabumba umzimba wakhe hayi wena. Wabumba umzimba wakho kuqala. My God. Wayesekhupha umoya wawufaka wawuphefumula emakhaleni omzimba. Wakhipha umoya kuye wawufaka emzimbeni. Umzimba washintsha kuba udaka noma ubumba waba inyama ngenxa yomoya. Eh hallelujah. Wanele wangena umoya waba inyama wayesathi igama lakho wena uJabulani. Igama lakho wena uAdam. My Jesus. Igama lenkosi malibonga. My Jesus. Ngamanye amazwi maqanjwa kuthiwa usibongile akushiwo ubumba lomzimba noma ubuchopho bakho kushiwo wena. Yingakho mangabe ima inhliziyo uphuma No. lenyama ibuyela esimeni sayo sokuba inhlabathi nobuchopho bube inhlabathi kodwa wena awuyona inhlabathi ubuyela la waqhamuka khona wena ngoba waqhamuka kuloya. Ngamanye amazwi into enza inyama yakho kube umuntu akuyona wena ukuyona. My God. Namandla ngishalahlekile. Ngiyalibona ibheluni oba nabazwe ibheluni. My Jesus. Ibheluni malingakafuthwa umuntu Yay. ingane nje ingakalifuthi livele nje libe shepi libe into nje eyihlalele la. Mighty God. Kodwa ingane mayikakhipha umoya kuyona My Jesus. yawufaka ebheluneni. Hey, Trabusa. Lebheluna noma kade lithi litapale liyaqala lithi My God. liyoyifuthi ingane ifake. Ingane ibisiyalidedela Jesus. esikhoneni libe into liqale lithi. My God. Ngamamazi nokuba lenyama yakhe iya esikoleni noma iya emsebenzini ingenxa yakho. Mangasuphume wena. Yathenganeni
awungithathela ubisi lapho efrijini wesibongile ma angithathele lapho ubisi efrijini ngifuna ukudla ama-cornflakes anilethe Sibongile athele uma adla ama-cornflakes buyisa efrijini akasho umama ukuthi uyasibongile awunginikeze ikhathoni efrijini elinobisi cha sesingamcheck noma sithi uhamba kahle My God. mama othi nje ufuna ubisi musu ukuthi ufuna ikhathoni elinobisi ngamanye amazwi ikhathoni lithwala nayo i-opportunity lokubizwa ngento engeyona ngenxa yento ephakathi yes oh no basebangizwe kingdom abantu base-kingdom ngamanye amazwi noma kuyikhathoni but ngenxa yento ephakathi kulona emhlophe thola ukubizwa ngokuthi nalo liwubisi lingelona nale nyama yakho noma ingenzi hairstyle izivala indlebe ithola ukubizwa ngokuthi iwusibongile ngenxa yakho bangasumela inhliziyo uphume ingavele ubala ukuthi ayina hairstyle iba ne-hairstyle ngenxa yakho ingakho noma sekukhishwa imemezela ama-message ama-SMS kuthiwa usibongile useshiyile kodwa nanku umzimba ulelela nje hayi yindlu le ikhatho ukhona abantu amen umama loku ephuza nje ubisi mangabe sekuthuntuthwa lokugcina uvela emgqonyeni wesibongile awuthathe nanti ikhathoni akabe sasho ukuthi awuthathe ubisi wena ungayibona mayihleka phambi kwesibuko ihleka ukuthi ifaca kanti hayi inhlabathi nje indifacazwa yilo ngaphakathi wena ubona ibhanulu liyanyuka no umoya wengane ophakathi lo moya osenganeni ophakathi ngamanye amazwi lo moya uNkulunkulu ilo moya la kuwe uyabona kimi isikholile la uzange uyizwele aphinde futhi lo moya la kuwe oyiwona wena yilo uNkulunkulu ayiwona ngoba akayiphefumulelanga intsha sanefuna izinja wathi let there be dogs sanefuna inhlahla wala let there be trees but mayesefuna wena oh my God mayesefuna wena uzathi kwenye indawo ngingakakumbi nje lokho kumzimba wakho esiswini sikama wakho wena anja miss call futhi nami wena ngingakakwenza injani esiswini sikama wakho ngingakabumbi lo mzimba wakho nganjani kusho ukuthi wena wawukhona emaphakadeni uma wakhe engakabikho kusho ukuthi wena umdala kunoma wakho oh raboshakata manje wena mangabe uthenga ikhekhe uthi ibirthday yami namhlanje akuyona yakho ibirthday yale overall enama-dimples 6 pack oyigqokile wena wawukhona wena una-birthday wena uyafana nobaba wakho ungu-alpha na-omega akanasiqalo nasiphelo erambo sakata ya babaha yenze nje high five abantu abathathu uthi nginofuzo mina ngifuzile nginofuzo mina nginofuzo ake ngibuze ngibona ukuthi uya-understand in kingdom ufuze bani awishali ihlombe fuze uNkulunkulu uNkulunkulu mangabe ufuze uNkulunkulu
kodideka manje. Ngithi mawufuza intsha umhlwane. Mana umsila njengoyise. Intsha. Inkonyane. Manithi mo njengoyise. Inkomo. Nawe noma bangafaka isibhamla badubula ibheluna kodwa umoya phakathi. Never die nje wena. Thinta abantu abathathu never die, never die. Never die, never die. Ungipheke kahle, mtshela ungipheke kahle. Mina nje never die. Izwi lenkosi lithi njengoba enjalo sinjalo nathi. IBhayibheli lithi uNkulunkulu ngumoya. Nabamdumisayo abangamdumisi ngobuchopho, abangamdumisi ngenyama, abamdumise ngale efana naye. Basebangisa abantu baseKingdom akanishali ihlobo ngiyaqala ukuzwa ubona abantu abezwa nje kanje. So mawuzodumisa uNkulunkulu ungezi nobuchopho, ungezi ngekhanda uNkulunkulu, yiza ngawe. Ngoba ingqondo yona iyameja, iyacalculate, iyarizina, iyaprova. Ingqondo how am I going to describe the brain? It's got limitations. It only understands the things of this world, but it does not understand the language of heaven. The only thing that understands the language of heaven is the one that came from heaven. It came from the dust, the flesh came from the dust, but my spirit. Therefore, you carry the chromosomes of God. What is in God, it is in you. Like Father, angeke wena njengonkulunkulu kuthiwe ngisho ikhala lakhe, no, kuthiwa ngisho umoya wakhe. Nkosi yami, ngisho umoya wakho uNkulunkulu. Nama must you carry the DNA of God. You carry the DNA of God. Obana bazi remote your TV. Our near remote TV, Marisburg. My God. The remote TV in a length to our components. Our components are part with TV. A corner nala we remote. My God. What is inside the TV? It's just that the TV is bigger than the remote. It's just that God is capital letter G. When I was one letter G. But no more smaller than God, you can't be bigger than God. Though you're smaller than God, but the components that are in God are the components. And the lessons in Daziko ngaphandle kwe remote funa kuyivule uvule iTV ngaphakathi ne remote uyivule ngaphakathi ngoba khona lezinto ezila ngaphakathi nezila kwi remote ngaphakathi ngamanye masithina sinone hallelujah hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli othinta wena uthinta yena ngoba mangabukhala kuyakhaleka nakuye mangabushintsha channel lana nalapha iyashintsha ngoba khona into engaphakathi eyicorrespondayo. You might not see them with your naked eye, but they are inside. Indaba ingaphakathi. Sasincane isikhathi sami eMaritzburg funeke ngifike ngizospenda iviki lonke
ngizama ukuchaza wena ngoba into ebanga ukuthi uhamba ulalana nabonke osikhotheni indaba ongazazi ukuthi uba wena ndaba udla yonke iwunga lena bathi wena awudli unga wena uyolanda abantu bewunga uyobatshela ukuthi nasi indaba esithi ngizongitshela ukuthi ningobani unjani nje kanti awuyikobatshela wehla manje amen ngizongitshela ukuthi mina ngobani uNkulunkulu uthema imdala umuntu wathi I'm giving you dominion mina ngizodominate ezulwini na dominate emhlabeni leli gama elithi dominate it means rule it means govern it means subdue it means take authority it means everything must be under your control because you are a small G here is a capital letter G upstairs. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Kodwa ngifuna ukutshela yona. Kodwa Nkosi yami ngizenze njani lento lengiphethe la mfundisi zonke. Ubuya ngibuza. Kombe ngithi ngizokhuluma ngeconnection and revelation manje ngiyanyanga. Ngiyazi ukuthi lento ngisho ngasona. Ngiyazi lento ngisho ngasona. Uthi wena uzokwenzani? Hey, my God. Dominion. Ingakubizwa nge-kingdom. Yes. Yes. But before ungene kwi-kingdom, ungena kwi-freedom. Ulalela ngasekugcine kunodom. Meaning dominion. Yes. Praise the name of the Lord. Oh, Jesus. Praise the name of the Lord. Lento kade kuhlula ngale mokwamukela uJesu uba free uvela ungene free state. My God. Kwi state that is free. Yabona amantombazana akhuleke amanye abhiza akhala ngamkazi ubhobulele noba akhulekile la. Free la. You know let the Bible when Christ makes you free, you become free indeed. Ngoba uvela uhlala kwi state of freedom. Ebakas. Baphizi bakholeka abanye abafana. Ngifunda into ebuhlungu ephepheni kuthiwa khona abavile baqaleka badla elinye unga ngagqobole unga. Ngoba fa same time. About 6 bephuma nje esikoleni badli unga bathi siyavala lesi esikoleni ivaliwe. Ema pass. Bavele bafa. Now inini enzoyakubona. Yes. Niyobanikeza identity. Jesus. Abantu into abanguthi benze zonke lezi abazazi ukuthi bangobani. Ayikho into ebuhlungu njenge-ignorance. Ungazazi ukuthi ubani. My God. Ma ungazazi ukuthi ubani uhamba udlala yonke into le. My God. Thina sakhula sasithi sasifunda sacula iculo lithi ange Sathana dlaleka Sathana lenzi khona Bafana mina ngibhola lesu la ngisuka la ngiyobatshela ukuthi iBhayibheli in him we move in him we live in him is where we find our identity we find our being we find our uyazi mawungena uJesu uzumbuza ukuthi weJesu wawuhleli wawukubusonke lesikhathi Jobona nje basihleli nje siphume kwi-freedom sangena kwi-kingdom. We are in the kingdom siyabusa kanye nayo. Sibusa ukuthi ubheke i-wallet awunayo kodwa ufree nje. Hayibo amen. Bathina awusichazi nge-wallet. Usichaza nge-king enakithi. Sesihambe ezulwini sisemhlabeni. Ukhona
kodwa ngikhuluma na njengamanje yabona njengoba sila kumnandi sila kunokuba iyona iphuma inkonzo nje oh sesiyakhona ke oh Nkosi yami sisho njengoba Davida ngajabula mabethi asiyendlini kaJehova amnandi kangaka amagceke akho sele. I'd rather spend a day in your presence than 1,000 years in the world. My God. Dominion. Dominion. You've been given dominion. Dominion. Authority. Mighty. Yomona umama mangabe ekhulelwa. Ekhulelwa mama. Abansamazi umama ukhulelwa eMarisburg. Umona umama mangakhulelwa. My God. We are esibhedlela with the highest technology that is here now. Benza is scan. And they can tell the gender of the child. Jesus. Even if the child is at maybe 6 months, 7 months old. No, it's a boy. He's it's a boy. Ebese suku mama. Ayathenga iprem akaka deliver. Hey, Jeff. Ayathenga My God. icorporate kanjani. Ayothenga isuit blue. My God. Enjani? Ngoba umfana ngithi epink hayi le pink ithengwa yila labafana. Vele kuthi angiphume nge-first day. Bengithi hayi uJesu naye umusa wakho manene. Ngelinye ilanga uzoyithola i-identity. Ngoba kufuneka ungazi noma umfana noma uyintombazana. Uyangena noma uyaphuma, uyesihogweni noma uyezulwini yazi. Ukhona kodwa amen.